khona ukhulume ngokuthi especially sesingabantu besifazane uma ngabe sengeke ngathi ukuphakama kancane sengifuna nje ukuthi bonke laba babe phansi kwami. That's not how uNkulunkulu afuna ibe njalo. Okusho ukuthi each and every day I must find out ukuthi who to compliment. Nayi vision board ka-Andy njengoba sihleli seyibuka nje uma sinalomqondo to compliment each other kuze kube ilona loyo useyibonile indawo yakhe to play here, because lokhu kuhlangana kanje sesishilo ukuthi kusisiza kangakanani kodwa angabi into esiyibuka lapha yakomntwana hayi into yomntwana yabona. Kodwa uma ngabe sinalento ukuthi we value this thing, we want to see it ikhula ibe yilento uNkulunkulu ayifunayo. Nama ngithola indawo yami ukuthi how can I contribute ukuthatha uAnaya aye lapha ya okufuneka bekhona. Mina ke sengishilo ukuthi I've journeyed with uAnaya from the very first functioning. Ngicabanga ukuthi ngavele ngazithola ukuthi iphi indawo yami kwaAnaya. That's why I'm here. That's why I'm here even today. Usakhulumile kumntwana ngevision. So engifuna uku-emphasize sesizoya ku-actual thing doing the vision board. Kodwa ngifuna nje ukuveza ukuthi sometimes we just throw pictures like this in a vision board. You know, just in a wish board. If I would put it like that, everything that I wish ngifaka lapha. But igcina lento ingenayo impact. Mase ngiyenzile kanjena kufanele ngazi ukuthi sasa implementation zilayiqala. So uma ngabe nje ngidraw ama pictures like this kungekho ukuthi ingekho the how or the why. Ngoba phela nje kwakuthiwa nje kufanele kube nama offices why. There must be a why and an answer to that why. Awokwenzani? What is it wanting to achieve ngalama office? And then how? How? Uthi uHabakuk uma ngabe vision, so we told him write it down, make it plain on a tablet, ibhale, write it down, make it plain. Yabona sometimes abantu bayabhala ubone i-prescription ibhaliwe ngithi sometimes usuyayifunda lento le you just uzofika umnike loyana uzoyifunda naye akukholwe ukuthi naye ufunde khona wakunika khona. Sometimes kuyabhalwa ukuthi it's not plain, it's not clear. Kodwa i-vision uthi uNkulunkulu lapha kuhamba write it down, make it plain. Make it plain. Why do we have to make it plain? So that a hero may run with it. Amen. Amen. So that a hero may run, not necessarily you, but anyone. Ozothi mayithola le vision ibhaliwe phansi yenziwa clear yaba plain. Ngithi mangiqhamuka ngibe able to run with it. Ngibe able to run with it. Sometimes sibona ama-companies amakhulu kade enza kahle. Mhlawumbe ku-retire someone. Emakhaya kushone someone. And then yonke into nje ithi fall apart. Why? There was a vision. There was a vision and there was someone who was running with it. But the problem was, it was not written plainly. So uma ingasekho yena abasele abasakwazi kwenye indawo la besikhona kwakunalomuzi wawunezindlu nje yabona izindlu nje ezikahle bese egcineni kuba khona enye indlu enkulu, very big house kodwa manje ayiphelile iroof ayikho and uyayibona ukuthi sekunesikhathi yaba khona. So masibuze ihistory ukuthi sihlalwe u6 years kuleya ndawo sayizahamba njalo. So masibuze ukuthi kwenze njani nalendlu bese bayasixoxa story. No, undodana wala ekhaya wayisebenza then waqala lo lendlu but ithe mayisenjena wagula washona. And it has been years lendlu ikanjena akekho umuntu la ekhaya onalento yokuthi let me take from where agcine khona ngiqhubeke nevision. Why? When the vision ends,
ukwakhela abazali bakho umuzi. Kodwa maybe vision was not written down so clearly, so that noma engasekho yena uyacabanga umuntu osebenzayo ukuthi uma eshona khona imali eyiphumayo. So uyabona ukuthi ukube kuthiwa ivision yayibhalwe phansi i-plain i-understandeka yazothi uma iphuma lezo imali, instead of doing whatever they did ngemali babezothatha le mali and carry on with the vision. So what I'm saying ukuthi sizoyenza i-vision board, asenze sure ukuthi it's not something that is full of wishes. We are allowed to dream. Hey, uma Nkosi ukhulume about journaling, let's write down those dreams, those wishes in a journal. Then let us clarify them. Let us narrow them down. Let us e-vision. E-vision, most of the time, e-vision is huge. Yabona mawusazothi une-vision, bathi it's something ongavuka kusasa nje uyenze and accomplish it. No. Vision is huge. Ngiyakhumbula uMoses. Uthi uNkulunkulu hamba ukhipha abantwana bami lapha eGibhithe. uMoses uthi uyabona wabuya izinto eziningi wathi ngahamba kanjani eGibhithe. Angikwazi ukukhuluma. Ngizothi ubani? Yabona i-vision yesabeka. I-vision yesabeka because most of the time uNkulunkulu mayinika i-vision is something so great. Something ebukeka impossible. Ngubani mina? Washo njalo ubani loyana owaye Gideon. Makuthiwa qhawe namandla wathi you are mistaken. Mina ngivele esizweni sakaBenjamini okuyisizwe sincane kwa-Israyeli. Nendlu kababa yindlu encane. Kumanje ngiqashile. You cannot call me that. Okay? Why? uNkulunkulu uzomtshela i-vision. This is who you are. Because this is who you are, this is what you're gonna do. Kodwa uthini yena? Ngifuna ukuthini? I-vision is so huge. I-vision is so huge. I-vision is different from a goal. Inkulu kakhulu, akusiyi goal. Okusho ukuthi uma sesiyenza, kumele sazi ukuthi we are not just, akusiyi into yama-goals. I-vision is huge. I-vision kaNkulunkulu wakuthi baphume lapha eGibhithe baye eKenani. Siyazi ukuthi kwabathatha isikhathi eside kangakanani. Washona uMoses along the way. But the vision was plain. Wakhona uJoshua to take over. So it can start with you. It can start with you. So asibe nalento ukuthi i-vision will start with me. But ayipheli ngami. So ingakho kubalekile ukuthi when I write it down, I make it plain. Because someone will need to carry it forward. Uthe umntanami in the past months, ngicabanga ukuthi lo mbuzo sengiwuphendula ngazi noma 2 months usuphelile yini. She's 4. One day she just come to me and say, "Mom, how do you eat an elephant?" I'm like, "Eat an elephant? I don't." Wrong answer. Okay, how? One bite at a time. So every day I have to, and sometimes 5 times a day, I have to answer that question. "Hey Mom, how do you eat an elephant?" Okay, saying I answer, one bite at a time. Correct. Yes. So, ngicabanga ngale ndaba ivele yabuya le ndaba ngithi lento bekhuluma umntana, i-vision is like an elephant. Who can think of eating an elephant? Asiyidli nje indlovu. Mhlawumbe mnandi. Bayidlile kwaNongoma. So uyabona ukuthi kuyasho ukuthi mnandi. Kodwa kubiza umuntu ozoba nesibindi. Sokuthi inkulu ingaka kodwa ayicabanga ukuthi I can eat it. Yazi yankulu. Uyabona ukuthi uma ubuka ubukhulu ngasicabanga ukuthi kambe lona ibhodo lokuyipheka. Kambe ngizoyihlaba kanjani? Bangaka abantu abazoyibamba. Ngiyibona emakuhlatshwa inkomo nje ukuthi wala amadoda esibhodo. So ngicabanga indlovu. Lento epitchiza imoto. Uma uyibuka nje ucabanga ukuthi indlovu, uyabona ukuthi nje it's like no. Wathi umntanami one bite. Osho ukuthi angidingi ukuthi ngigibele phezulu kwendlovu and start ngidle lapha phezulu ngidle indlebe yayo or what.
no la ngifinyelela khona. That's where I should start. Uma kuukuthi mangimendlovini ngikwazi ukuqala edolweni angihlale phekwami angihlale phekwami because vele alone ngeke ngikwazi ukuyiqeda indlovu. But ngenkathi ngiba nalesi sibindi to just start lapha edolweni, someone will say, hey, let me come, you know, sizogcina sesibaningi sidle le ndlovu izophela. Okay, bazalwane. So how do we eat this vision? Because the vision is so huge. Iyasabeka. It looks impossible. By setting goals. What are the goals? Because the vision is a picture nayo ngefuture. Angithi? Sometimes you say uma ngonkosi bazothi abantu senapho senyini. Yeah. Kodwa ke leli phupho onalo lingaka uliqala kaphi? Kanjani? Set goals. Yini ama-goals? I-goal it's a dream with a deadline. A dream with a Deadline. Uma ngizothi nje ngizoluma idolo once a day. Yothi liphela iviki kuyobe sekuthe ukuvuleka. Yabona bazalwane. So set those goals. Set those goals. Dreams with deadlines. I want to be a millionaire. I want to be a millionaire. Why? Because I want financial freedom. Sengikhathele ukuthi njalo uma ngifuna something, ngifuna imoto sekufanele ngiyo-finance. Interest, ngifuna umuzi kufanele isikweletu, yonke into isikweletu. No, yazi ngifuna ukuthenga izinto manje nge-cash. Angithi uma ngibuka sami seyimali njengamanje, ngibuza ukuthi kambe ngingaba kanjani imillionaire. Njengoba ngiwuthisha nje ngikhola le mali yami ngiyisingena kube kubanjwa. How can